Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likayise benendodana nomoya ucebileyo. Namhlanje ngifisa sibuke Luke chapter 19 verses 1 to verse 10. Jesus went on into Jericho and was passing through. There was a chief tax collector there named Zacchaeus, who was rich. He was trying to see who Jesus was, but he was a little man and could not see Jesus because of the crowds. So he ran ahead of the crowd and he climbed a sycamore tree to see Jesus, who was going to pass that way. Kunezinto ezimbalwa engifisa ukuzibona. uJesu uyahamba ulibhekise eJericho. Athi mengena eJericho ezodlula khona ahlangane noma kube khona indoda engumthelisi, a chief tax collector. And it's amazing ukuthi uLuke, whenever he talks about tax collectors, he's talking about sinners. For some reason, Luke has a synonymous, whenever in his mind, he has a synonymous identity in his mind. Whenever he talks about tax collectors, he talks about sinners. And this was a chief one. This was a big one, a great one. His name was Zacchaeus. He was short, but he wanted to see Jesus. I want to see Jesus. That's the word. Ngifuna ukubona ubuso bakhe. Ngifuna ukubona uNkulunkulu. Thandwa zami, ekupheleni kwakho konke, when all of this is over, uyafuna ukumbona uThixo. Sewukwenze konke, uyafunani ukubona uNkulunkulu. Yabona kwesinye isikhathi siyayikhandla, siyayihlukumeza, siyayigqilaza because inento esifunayo ekugcineni. Bobona ingane ivuka ekseni whether iyathanda noma ayithandi, kuyashisa noma kumakhaza, liyanetha noma liguqubele, ivuke ihambe esikoleni. Beyond ukuthi vele la ekhaya sithe ingane efanele ifunde. Kodwa at the end of it all you realize ukuthi lengane iyahamba iyoyikhandla, iyafunda, iyayikhandla because at the end of it all iyafuna ukuthola ama results amahle, iyafuna ukuqhubekela phambili nempilo. Iyafuna ukuthola umsebenzi omuhle, iyafuna ukuqhubekela phambili nempilo. Kunombuzo ohlele enhlizweni yami. Ngiyafuna ukubona uNkulunkulu ekupheleni kwakho konke. Ngiyafuna ukubona ubuso bakhe ekupheleni kwakho konke. Ngiyafuna ukubonana noNkulunkulu. Yabona ithandwa zami, ibalekile, ijulile indaba yokufuna ubuso bukaNkulunkulu. Ukuthi kumele ngidlule kubantu, kumele ngidlule ezintweni, kumele ngifunde ukuziba ukuze mngangidukeli ubuso bukaNkulunkulu. Kwesinye isikhathi khona izinto ezodala ukuthi ngingaboni ubuso bukaNkulunkulu. Khona igameko ezodala ukuthi ngingaboni ubuso bukaNkulunkulu. Khona inhlamba ezodala ukuthi ngingaboni ubuso bukaNkulunkulu. Khona impatho ezodala ukuthi ngingaboni ubuso bukaNkulunkulu. Uzizwe usubuza ukuthi usakhona uNkulunkulu makunje. Kusayintando yakhe yini makunje. Uthuleleni
uma kunje. Kunalento kumina ehleli lithi izwi likaNkulunkulu eyisoni enjalo, emubi enjalo, emfishane enjalo, kodwa wayefuna ukubona ubuso bukaNkulunkulu, wayefuna ukubonana noNkulunkulu. Yabona kunento eyayilokhu ingihlukumeza njalo namanje isabalekile empilweni yami. Njalo uma ngizoshumayela kunombuzo engimele nguphendule, hlobo luni lwabantu namhlanje abazofuna ukubonana noNkulunkulu? Hlobo luni lwabantu namhlanje ekuzomele ngibasize bahlangane noNkulunkulu wabo? Thandwa zami, people are searching. Abantu balambile. Abantu bomele uNkulunkulu. Abantu bafuna uNkulunkulu. Abantu bafuna ubuso bukaNkulunkulu. Ziningi izinto ezenzakalayo empilweni zabo. Ziningi izinto engayenzi sense empilweni. Ziningi izinto ezibalimazayo. Ziningi izinto ezibadidisayo. At the end of it all, abantu bafuna ubuso bukaNkulunkulu. Siyakwazi yini ukubasiza? Siyakwazi yini ukubasiza babonane noNkulunkulu? Ngezenzo zethu, ngenkulumo yethu, ngokuphila kwethu. Yabona ithandwa zami, indaba yokukholwa iqala kumuntu. Indaba yokukholwa iqala kumuntu. Abantu abambone uNkulunkulu ephila kumina. Abantu abambone uNkulunkulu ngendlela engikhuluma ngayo. Abantu abambone uNkulunkulu ngendlela engikhuluma ngayo nabanye abantu, nangendlela engiyiphatha ngayo phambi kwabantu. Inkonzo iqala kumina. Ngilithanda lelo gama. Inkonzo yokukholwa iqala kumina. Akufunakali kwesinye isikhathi ukukholwa sikubambe emasontweni, emabandleni, ingaqalanga kumina lenkonzo. Inkonzo yokukholwa iqala kumina. Into kumele iqale ekhaya. Into ekumele ngiphile ngayo. Into ekumele ingiphilise maqedane iphilise nabanye abantu. Inkonzo yokukholwa iqala kumina. Lensizwa ifuna ukuyobonana neNkosi. Khona lento engiyithandayo. Ulangazelela ukubonana noNkulunkulu. Uyafuna ukubonana noNkulunkulu. Uyafuna. Uzokwenza noma yini ezomsiza abonane noNkulunkulu. Uzokwenza noma yini ezomsiza ahlangane noNkulunkulu. Andikubalekile lokho kuyena. Ukuhlangana noNkulunkulu. Kubalekile lokho kuyena. Now, what fascinates me
Ziwu-2 izinto ezimvimbayo. 1, he's short. 2, isixuku sabantu. Thandwa zami, umuntu nomuntu uyohlezi enento emvimbayo ukuthi aphumelele. Umuntu nomuntu uyohlezi enento emvimbayo ukuthi abe yilokhu afisa ukuba ikona. Umuntu nomuntu uyohlezi enento emvimbayo ukuthi aphelelise lokhu uThixo amfunela kona. And that's something you'll always be dealing with. Put it differently, all of us have some demons to fight. All of us have some demons to fight. Some are big, some are small. Some are persistent, some are random. But all of us have some demon to fight. Umuntu nomuntu kunempi akumele ayilwe. Umuntu nomuntu kunempi abhekana nayo. Now, there are 2 options. Either ngiyayibalekela, I run away, or I face it head on. And mangiyibalekela, it means ingqobile. And angikwazi ukuqhubeka ngenze lokhu ebekumele ngikwenze. Kodwa mangibhekana nayo, uNkulunkulu sinikeza amandla. Mangibhekana nayo, uNkulunkulu usinikeza ithuba lokuba sikwazi ukuphumelela. Kunegama engifisa ukulisho. Ungavumi ukuba isihluleki. Write it down for me. Ungavumi ukuba isihluleki. No matter what empilweni, ungavumi ukuba isihluleki. Yabona sisakhula wakuthiwa kuthina ungavumi ukuhlulwa omunye umfana. Ungavumi ukuhlulwa omunye umfana. Bengifisa ukuthi ungavumi ukuba isihluleki. Kwesinye isikhathi kunezinto in themselves they look so big. In themselves they look so huge. In themselves it seems impossible. Kodwa ngifisa ukuthi ungavumi ukuba isihluleki. Uthi obhala kahle, I can do all things through Christ who strengthens me. I can do all things through Christ who strengthens me. Kunezinto ozozenza hayi ngoba nakhu unamandla, hayi ngoba nakhu uhlakaniphile, hayi ngoba nakhu ungcono, kodwa ngoba uNkulunkulu uhamba nawe, ngoba uNkulunkulu uzokuvikela, ngoba uNkulunkulu uzokuthwala. Bengifuna ukuthi namhlanje okwethu is to make the first move and uNkulunkulu does the rest. Okwethu is to make the first move and God does the rest. Ungavumi ukuhlulwa yinto. Ngiyamthanda uma ethatha isinqumo eshiya isixuku. Kunento engifuna ukuhlala kuyona kancane. Yini ekumele ngishiye ukuze ngiphumelele? Write that down for me, please. Yini ekumele ngiyishiye ukuze ngiphumelele? What must I leave behind so that I can be successful? Yini ekumele ngishiye ukuze ngiphumelele?
What must I leave behind so that I must be successful? Yini ekumele ngishiye? Yini ekumele ngiyeke? Ohlobo luni lwabantu noma obani ekumele ngisuke kubona ukuze ngikwazi ukuphumelela? Ijulile kunabantu empilweni ngabe bakude nempilo. Inkinga abantu abahlala nabo. Ngabe bakude nempilo. Angenza umzekeliso. Yabona muhlala phakathi kwabantu obuthi kubona uyazi ngiyafisa ukuphuma kube khona into engizakhela yona. Umuzi umuntu ethi ayibo asikho isidingo sokuthi uphume uyozakhela engani kusamnandi nje sihleli sonke la ekhaya. Uthi ayibo kodwa bengifuna ukuphuma ngiyozakhela, ngiyabona ngiyakhula, ngiyabona nabantu abami bayakhula. Sithi thina ayibo engani kumnandi nje lana sonke sihleli ndawonye, sonke sumndeni, wena ufunelani ukuphuma? Mhlambe bakusho bekuthanda, kodwa uyobona uma bengasakufuni, uyobona sewushonile, izingane zakho sezingenalo ikhaya. Khona abantu ngabe bakude nempilo. Khona abantu ngabe bakude nempilo. Kodwa abakwazi ukuba basimame ngenxa yohlobo lwabantu abahlala nalo. Khona abantu ngabe kade babangcono. Inkinga abantu abahlala nabo, abaspenda isikhathi nabo, ibona ababacindezelayo. Ibona abangabenzi babone ukubaluleka kokukhula. Uyibona kanjani lento? Khona omunye umuntu ophile impilo yakhe kuthi ngomusa kaNkulunkulu kube khona uhlobo lwabantu olufikayo noma uhlobo lomuntu olufikayo. Futhi lo muntu ngokufika kwakhe umbone nje ukuthi hayibo nangu sibanibani, nangu sibanibani. I realize ukuthi ukube washeshe wafika empilweni yami ngabe ngikude. Ukube ngasheshe ngaxebuka ngabe ngikude. Ukube ngasheshe ngabona ngabe ngikude. Uyangithinta mina uZakheyus. Washiya isixuku. Uyagijima uyolinda la ezodlula khona uJesu. Ngiyalithanda lelo gama. Akakadluli kodwa useyazi uyeza. The word for me is position yourself. Position yourself. Ngiyazi uzodlula la. Position yourself. Ngiyazi uzodlula la. Akuthi uma esedlula angifice sengi-right. Akuthi uma esedlula angifice sengimlindile. Position yourself. Lithi izwi likaNkulunkulu wagibela isihlahla somkhiwane. He had to climb a sycamore tree. Kwakumele, kodwa he had to climb a sycamore tree. And siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe. Yabona khona izinto uNkulunkulu azozenza ukuphakamisa. Khona izinto uNkulunkulu azozenza
ukukupositiona. Khona izinto uNkulunkulu azozenza ukukubeka endaweni ozokhula kuyona. Lithi izwi likaNkulunkulu wagijima wagibela esihlahleni. Khona lenkonzo engithi siyabonga Nkosi, siyabonga Moya oNgcwele ukwazi ukuthi kunezinto osilungisela zona thina singaboni. Siyabonga Moya weqiniso, kunezinto osibekela zona esifica sekungezethu kanti wena kade wasenzela. Ngiyakithi mina mbonge uJehova mphefumulo wami, nakho konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Yabona kuningi uNkulunkulu asenzela kona, okunye singaboni, okunye silele, okunye kwenziwe abantu ebesibathemba, okunye kwenziwe in closed rooms. Athi kodwa uJehova ngizokuhlenga, athi kodwa uJehova ngizokuphula, athi kodwa uJehova ngeke bakuthole. Khona lenkonzo ethi mina sibonga ukuhlelelwa yizulu indawo esizocasha kuyona. Sibonga ukuhlelelwa yizulu indawo esizokhula kuyona. Sibonga ukuhlelelwa yizulu indawo ezosenza omama nobaba. Sibonga ukuhlelelwa yizulu indawo ezosihlanganisa nobukhona bukaNkulunkulu. Sibonga ukuhlelelwa yizulu indawo ezosikhombisa amandla kaNkulunkulu. Yabona kunenkonzo ayenzayo lo baba engithintayo. Uzomfica uJesu esemlindele. Lizodlula izulu eselindile. Uzofika umusa eselindile. Nanti igama engicela ungibhalele lona phansi. Hlala endaweni yakho ungasuki. Hlala endaweni yakho ungasuki. Hlala endaweni yakho noma kungasavumi. Hlala endaweni yakho noma sekunzima. Hlala endaweni yakho noma bekuthuka. Hlala endaweni yakho noma bekuxosha. Hlala endaweni yakho ungasuki. Akufunde inkonzo yokuhlala la owazi khona ukuthi medlula uzongifica ngimlindile. Meyisondela uzongifica sengikhona. Yazi ithandwa zami, kunenkonzo ejulile. uZakheyus akakaze athi ngizogibela emthini yikhona uJesu ezongibona. No. Wathi ngizogibela emthini yikhona mina ngizombona. Hey my God. Khona izinto ezizenzayo ngoba siyitshela ukuthi thina sokwazi ukuzenza uNkulunkulu asinothise. Kanti by positioning ourselves, ngokuhlala endaweni yethu, uyena osibona kuqala, uyena osenzela umusa kuqala, uyena osibusisa kuqala, uyena osivezela igrasiya lakhe kuqala. Hlala endaweni yakho, ungasuki, ungadideki. Hlala endaweni yakho.
angabi khona umuntu, angabi khona isimo esikususa endaweni uNkulunkulu akubeke kuyona. Yabona ithandwa zami, uma uhlala endaweni yamakhosi, uma usubekiwe, akekho nombani onamandla okukususa endaweni obekwe kuyona. Ngiyafisa ukuyiqinisekisa lento. Hlala endaweni uNkulunkulu akubeke kuyona. Ungasuki. Ungasuswa omunye umuntu. Ungasuswa izinto. Ungasuswa zigameko. Ungasuswa nayinhlamba. Hlala endaweni uNkulunkulu akubeke kuyona. Lithi izwi likaNkulunkulu wagijima wagibela isihlahla la uJesu ayizodlula khona. Verse 5. When Jesus came to that place, he looked up and he said to Zacchaeus, "Hurry down, Zacchaeus, because I must stay in your house today." Kunento engithintayo ngike ngayisho. uZacchaeus eyogibela isihlahla, inhloso yakhe was simple. Ngifuna ukumbona uma edlula. Ngifuna ukumbona uma esefika. Ngifuna ukuthi sithandwa sami, mina ngine-plan yami, noNkulunkulu une-plan yakhe ngami. My God, that's deep. Mina ngine-plan yami ngami, emayelana nami noNkulunkulu, kanti noNkulunkulu ne-plan yakhe ngami. Mina i-plan yami ukubona uNkulunkulu, kanti i-plan kaNkulunkulu ukubona mina maqedane angithathe aye nami kwami. Eyami i-plan ihamba iphelele la. EkaNkulunkulu i-plan is bigger, better and greater. Mina mase ngimbonile ngizoba right. Yena uthi mfana wami, imina engizokubona. Imina who will notice you. Imina engizokumema ngithi ehlika lapho khona. Asikho isidingo sokuthi ube lapho salusuwehla. Maqedane ebese siyahamba, maqedane ebese ngiyohlala kwakho. Kulomzuzu ngiyafuna ukuyohlala kwakho. Hlala nami. Write this down for me. Kulomzuzu ngiyafuna ukuzohlala nawe. Kulomzuzu ngiyafuna ukuzohlala nawe. I don't know what you're going through. I don't know what has been happening. I don't know izinto ezenzakalayo. Kodwa khona indoda ethi kulomzuzu ngiyafuna ukuzohlala nawe. Kulomzuzu ngiyafuna ukuzohlala nawe. Khona lento emnandi, ejulile, epowerful makushoniwe. Isihlobo sithi no ngisazokuhlalisa. Ngikhuluma mina before and after. Kodwa sebehambe bonke. Abuye nje azokuhlalisa inyanga yonke. Athi ngisazokuhlalisa. Athi kulomzuzu ngifuna ukuzo, and normally it's done by abantu abadala. Because they know that when you need it the most. Athi ngizokuhlalisa.
no qhubeka hayi usubuyela emsebenzini no qhubeka ngizobe ngihlalele nje mina la. And do you realize ukuthi you don't come back to an empty house? Do you realize ukuthi you come back to a cooked meal? Do you realize ukuthi you come back to someone who cares? Do you realize you come back? And sometimes labo bantu awubafuni, sometimes labo bantu they irritate you, sometimes labo bantu you think they are overly burdened, you think they are overly loving, do you think they are overly stretching themselves, but you heal through them. It is only years, it is only later you realize ukuthi they are what you needed. They were a place owawuthi mawuwa uwele kuyona. Thina namhlanje uNkulunkulu kulomzuzu ngifuna ukuzohlala nawe. Kulomzuzu I don't know what you're going through. And yes, maybe your social volume is so small, maybe awufune kuba nabantu, kodwa uthi kulomzuzu ngifuna ukuhlala nawe because khona into afuna ukuyenza, khona inceba afuna ukulivala, khona isilonda afuna ukusipholisa, khona izinto afuna ukwenzela zona. But also there's another word that speaks to me. Lithi izwi likaNkulunkulu, he looked up. What is Zacchaeus? Hurry. He looked up. Wathi suka la uhleli khona. Wathi suka la uhleli khona. Akuyona indawo yakho leyo. Suka la uhleli khona. That's not where you're supposed to be. Suka la uhleli khona. Akusona isabelo sakho lesi. Suka la uhleli khona. Asikho isidingo sokuthi uzuye lapho. Suka la uhleli khona. Asikho isidingo sokuthi ukhale kangaka. Suka la uhleli khona. Asikho isidingo sokuthi uhlupheke kangaka. Ngikhona. Yabona yangithinta indaba kaNkulunkulu ngoba uma ebona ukuthi la engikhona angifanele ukuba khona, uthi suka la uhlezi khona ngoba kusona isabelo sakho leso. Suka la uhlezi khona ngoba izongcolisa leyo ndawo. Suka la uhlezi khona ngoba khona la engifuna ukukufica khona. Kumina kunalento ethi uyalalelwa umoya ongcwele. Uyalalelwa umoya ongcwele. Asimlaleleni noma ngasavumi. Asimlaleleni noma sesaba. Asimlaleleni noma izimo zinqaba. Uyalalelwa umoya ongcwele. Uyalalelwa umoya ongcwele ngoba uhlakaniphile kunathi. Ungumoya weqiniso. Ungumoya wokuhlakanipha. Ungumoya wokwazi. Ungumoya wokuqonda konke. Uyalalelwa umoya ongcwele. Uma sethi uNkulunkulu sekwanele, suka manje lapho. Sekwanele. Umethi uNkulunkulu mntanami angisafuni ube lapho. Uyalalelwa umoya ongcwele. So often ithandwa zami sisaba. So often ithandwa zami samagwala. So often ithandwa zami we want to be in control. So often we want to be in charge. Kodwa uyalalelwa umoya ongcwele.
uma esethi uNkulunkulu sekwanele, suka manje la. Mesethi uNkulunkulu sekwanele, ngikufuni la. Mesethi uNkulunkulu uyalimala nje lana. Methi uNkulunkulu awondliwa nje lana. Methi uNkulunkulu lokhu kuphambene necebo lami uyalalelwa umoya ongcwele. Uyalalelwa umoya ongcwele. Ingakho obhala kahle ethi lalelani okushiwo umoya emabandleni. Lalelani okushiwo umoya emabandleni. Akuve kubalekile ukubuza uthini uNkulunkulu. Uthini umoya weqiniso. Uthini umoya wokulalela. Uyalalelwa umoya ongcwele. Kanthinta mina lenkonzo lithi izwi likaNkulunkulu verse 6, Zacchaeus hurried down and he welcomed him with great joy. And all the people who saw it started grumbling, this man has gone as a guest into the house of a sinner. Hey. Zacchaeus used the opportunity. When he realized ukuthi there is a gap, he took it. When he realized ukuthi nangu uNkulunkulu emmema, akabuzanga. Bafethu, Zacchaeus knows he's a sinner. The author knows he's a sinner. The people know he's a sinner. uJesu knows he's a sinner. Angikutholanga ngoba ngikufanele, konke kungumusa. Angikutholanga ngoba ngikufanele, konke kungumusa. Write that down for me, please. Angikutholanga ngoba ngikufanele, konke kungumusa. Angikutholanga ngoba ngikufanele, konke kungumusa. Thandwa zami, sisuka kude nalo uNkulunkulu. Abantu bakubona manje, abakwazi usadayisa iqeda. Abantu bakubona manje, abakwazi usadayisa amathambo. Abantu bakubona manje, abakwazi usadayisa inyama yangaphakathi. Abantu bakubona manje, abakwazi usahlala ku-one room. Abantu bakubona manje, abakwazi usaxakekile uhamba ngeenyawo indawo ende. Abantu abazi usukaphi nalo uNkulunkulu. Angikutholanga ngoba ngifanele, konke kumusa kaNkulunkulu. Abantu are able to come and look at you and say congratulations, but abazi usukaphi. Angikutholanga ngoba ngifanele, konke kumusa. Abantu abazi uzube la uqalephi. Abantu abazi kwenzakaleni uzufinyelele la. Angikutholanga ngoba ngifanele, konke kungumusa. Lithi izwi likaNkulunkulu, abantu babuza bathi le ndoda iya kanjani ukuyohlala nesoni esingaka? Le ndoda iya kanjani ukuyohlala emzini kaZakheus? Le ndoda iya kanjani ukuyohlala nomuntu onje? Ababuka uZakheus ngenhliziyo athi konke kumusa. Konke kungumusa.
konke kungumusa. Le nkonza ngifanele, le ndawo ngifanele, lo msebenzi ngufanele, lo mndeni ngufanele, konke kungumusa. Kube wena Nkosi bewungenathi lapha izitha zisivukele endleleni, ngabe sasala endleleni. Kuba wena Nkosi ubungenathi lapha isitha sifuna ukuqeda ngathi, ngabe sasala endleleni. Kuba wena Nkosi bewungenathi lapha isitha sibukisa ngathi, ngabe sasala endleleni. Kuba wena Nkosi bewungenathi bekhuluma ngathi, ngabe sasala endleleni. Kuba wena Nkosi bewungenathi behlanyisa umyeni wami ngekhanda, ngabe sasala endleleni. Kuba wena Nkosi bewungenathi sengishonelwe unkosikazi ngasala nezingane, konke kumusa. Kuba wena Nkosi bewungenathi sengishonelwe abazali kwafanele ngahambe ngofunda ukuzimela, konke kumusa. Kuba wena Nkosi bewungenathi sesiphelelwe umsebenzi, kwadliwa umuzi, kwadliwa imoto, samele sibuyele ekhaya, saba inhlekisa, konke kumusa. Konke kumusa. Lithi izwi likaNkulunkulu babuzana abantu, hey, ngiyafisa uNkulunkulu akwenzele umusa, abantu bonke babuzane kwenzeke kanjani, bese uthi konke kungumusa. Ngiyafisa uNkulunkulu ahlale nawe akwenzele bonke abantu babuzane kwenzeke kanjani, bese uthi konke kungumusa. Kuba wena Nkosi bewungenathi, ngabe sasala endleleni. Kuba wena Nkosi bewungenathi, ngabe baqeda ngathi. Kuba wena Nkosi bewungenathi, ngabe namhlanje siyihlaya, konke kungumusa. Lithi izwi likaNkulunkulu, verse 8, Zacchaeus stood up and he said to the Lord, listen, sir, I will give half of my belongings to the poor, and if I have cheated anyone, I will pay him back 4 times as much. I like the word, he stood up. He stood up to the occasion. Sesifikile nje isikhathi. He stood up to the occasion. He rose to the occasion. He showed up. Sesifikile nje isikhathi. Hey, I wish uNkulunkulu bengasinikeza lawo mandla to stand up to the occasion. Ngasike isikhathi sisebenzise. Nanku umusa usebenzise. Nanti ithuba lisebenzise. And he stood up. And he spoke to the Lord. He showed up. He rose to the occasion. Wathi Nkosi, ngimi lapha. Ngimemezela ukunqoba. Athi Nkosi, ngimi lapha. Ngimemezela ukunqoba. Uyangibona ngimile umusa. Uyangibona ngondla abantwana umusa. Uyangibona ngihleli emzini ongaka umusa. He stood up. He rose to the occasion. Was shining. Sengifikile.
sengikhona. Nkosi yami, kube wena awusinikanga leli thuba ngabe sidlala abafokazana. Kuba wena awusinikanga leli thuba ngabe siyinhlekisa. Kuba wena awusinikanga leli thuba ngabasazi isikephi. Kuba wena awusinikanga leli thuba. Ngithanda lento eyenziwa. He stood up and he said to the Lord. And Jesus said to him in verse 9, salvation has come to this house today. Usindiso selifikile emzini wakho. Inhlanhla seyifikile emzini wakho. Umusa sewufikile emzini wakho. Ukuphila sekufikile emzini wakho. Ukuthula sekufikile emzini wakho. Ukuqaqeka sekufikile emzini wakho. Impilo ende seyifikile emzini wakho. Salvation has come to this house. Athi yebo Nkosi, ngiza kuwe ngidalula konke kwami. Salvation has come to this house. Suku lomusa selifikile. Ngithinta uJesu uthi, for this man salvation has come today. He is also a descendant of Abraham. Nantu usuku lomusa. Nantu usuku oluguqula zonke izinto. Bukhalelani, funani, ufisani. uNkulunkulu namhlanje usekwenzele. uNkulunkulu namhlanje usekulungisele. uNkulunkulu namhlanje uselalelile. Verse 10. The Son of Man came to seek and to save the lost. Uzele thina. Uzele imfamanga. Uzele inkedama. Uzele abaxakekile. Uzele abafelokazi. Uzele thina. Uthi bheka ngibonile ukukhala kwakho. Athi ngizwile inyembezi zakho. Ngakunanela nokukhala kwenhliziyo yakho. Thina namhlanje usuku losindiso selifikile. Usuku lomusa selifikile. Thina namhlanje ngizokulungisela. Athi ucula kahle ngimbono omunye olingana nawe. Athi enhlizweni yami athi uyabusa Nkosi. Bengifuna ukuthi kuwena namhlanje sithandwa sami, salvation has come to your house. Salvation has come to your house. For yourself, for your children, for your family, for your parents. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.